abanalutho, that's why ulapho. Fuck off, fuck off. That's why I'm saying pretty. We have been having some other Sazocela uxolo ngiyaxolisa kakhulu ngale nto engayisho kubhuti abantu ukuthi guys angikholwa ukuthi ingane ngiphuzile akekho umuntu ongashade nje serious usuphela kahle kanti akekho umuntu ongashade nje namadengeki ukuthi no engiyisho lapha ayikho right khona ngibuke ivideo nje nami ngoba khona lento enyanisayo yabo angiphiki futhi ngingidile ukuthi lethi ngiyanyanisa because vele sengishilo vele le nto engayenza lapha yanyanisa guys so ngiyaqolisa kakhulu and ukuthi ngihlale eNanda angihlali eNanda bafethu yabo kuthiwa bengihlale eNanda ngabe ngivuka ekuseni because kuseduze nasemhlanje ngabe ngivuka ekuseni ngihamba ngakhona ngiyaqolisa kubhuti ngihlala kude kanjani nalapha nasemhlanje so by Friday I think so singiright so singemali enough ukuthi ngizengiphathele nobhuti right ngiyaxolisa kakhulu futhi nje ngiliphinde lenze ngixolisa abantu basemndenini kabhuti kuba ngisekazi ngingaxolisi mina kodwa vele lento inone nonke isikhandlo so ngiyaxolisela lento engayenza kwazi ukuyixolela ngicela uxolo bafethu angisakwazi ukulala ebusuku sazoshikulala nje ngendlela izinto ezenzeka ngakhona ngixolele babuyiphuthi cool guys ngoba ngiyangibona ngisho nakuleya video ngibambelele kuleya nto leya ngiphelile lokho kuphi so ngiyaxolisa guys kakhulu ngiyayisola futhi namanje ngiyayisola ngiyalibona iphutha lami ukuthi le nto ngayenza ayikho right noma yize abantu sebethi ngixolisa bona kungangi Welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi trending stories and I'm place ekhuluma ke ngale story ke sika lo bhuti ke bakithi igama lakho Siyabonga owakaduma. Kulaba abangazi ke ubhuti ngicabanga ukuthi ke uyayisebenza ufika olwandle athatha ihlabathi enzo sofa abhala amagama abantu enze nje izinto then people mangabe bedlula ngalapho abanye bamupha imali for that art. It's part of the art. So I think babe protective mangabe uhamba olwandle ukuthi sicela ungahambi ngala because la siyasebenza yabo. So I think that is where ingxabano yakhe nalo sisi isuke ngakhona wesemtshela ukuthi ulwandle akusilona olwakhe and ukuthi ke sibeyathukana ke or useyathuka ubhuti umthuka ke nangabazali bakhe of which iyona ke into engahlalanga kahle kubantu abaningi ke inkundleni zokuxhumana ukuthi that was very wrong ukuthi ke akhulume ngendaba zabazali because ke abazali ke asikhethele abazali nokuthi benze njani empilweni zethu nokuthi bashiyelane mabehamba emhlabeni akusizinto owazi ukuyithuzela yona so abantu abaningi bathintekile ngalokho and usisi ke bakithi njengoba echaza uyasho ukuthi cha Nkosi yami ucela nje uxolisa kakhulu ubekade edake utshwala bephuzile so mephuzile kusho ukuthi uyamosha because kwivideo yakhe umzwile ke mechaza ethi baye baxoxa nabangani bakho ukuthi yini uyishila izolo ubhede kuphi yabo but nje advice nami engamnika yona nje ukuthi cha utshwala akabiyeke utshwala uma ngabe buzomenzisa izinto kanje. I think this was just a wake up call for her ukuthi lento ayenzile ibingikho right mawuphuzile akufanele phela uhamba udela abantu or ukhuluma izinto ozoyisola ngakusasa ngazo so bakithi ucela uxolo ke abantu ke abamxolele ngibonile abantu abaningi inkundla zokuxhumana bafuna ke ukusiza ke ubhuti I saw usisuthini wakaNkosi ke naye uhambile waya khona
because uvele wakhumbula i-background yakhe yasekhaya ukuthi na ukhule kanzima and abantu babenokumthuka ngoma wakhe, so bahamba bomupha imali batholele ukuthi ke uqokusa izibani and abantu they are doing ama-donation for yena ke ubhuti. On the other side usisi naye Bandla Shem ugcine ehambile wakubhuti wayoxolisa ukuthi cha hayi yabona into engiyishilo ibingikho right. So abanye babuza ukuthi ukuba kuthiwa ayizange izitrend le yanto ubezohamba nayo uxolisa bese uba khona isidingo noma uxolisa ngoba abantu bemthuka becomplaina ngento ke ayishilo. Nakhona guys lezi zokurekhodana ezinye izinto ngampela ayishuthi bebedawe ngampela utshwala bese ngeke isidingo sokuthi bayiposte le yanto or bebebona right I don't know, but bese ngeke isidingo sokuthi urecord umuntu ethuka umuntu bese uyahamba ufaka social media hayi bebephuzele ukuba amagani ngiyakutshela. So yeah guys, bakithi ucela uxolo kusisi. That bring us to the end of this video. Do comment below ukuthi ke wena ke usisi ungam-advise kanjani njengoba nje enalesimo sokuthi mase phuzile uyamosha ngomlomo wakhe. Bye.